Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe, senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment, sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo-ke uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile, angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha, impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok, usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obenaso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaza. Obhalile, ubhale ukuthi mina nginokuphupha ingwenya. Ngabe libika ukuthini? Ngicela ningicacisele lihlezi lingihlupha. Ingwenya. Nami unombuzo buza kwi-comment sizobuya nakho impendulo. Ungakhohlwa uku-subscribe usi-follow-we. Ingwenya-ke siyazi ukuthi isilwane esihlala emanzini futhi-ke esisisabayo. Lapho-ke kusuke kukhona idlozi elikungenayo elinzima elinamandla. Okusho ukuthi wena khona amandla onawo. Ungenwa nje idlozi lokhokho basemanzini, kuzomele-ke ukusukumele futhi nalokho. Ngoba uma ube nephupho abadala abathandi ukuthi ukuzibe. Uma bekuchazela abachaza amaphupho ebese wena uyaziba, kujwayeleke ukuthi-ke kube namabhadi. Ngakho-ke kumele ulandele lokhu okuthiwa-ke kulandele.